Isolo sontshikazi ngaphansi kwa-Dr Mtatela bakwethulela isipesheli esivuliwe kuze kube umhla ka-15 May 2023. Thola icombo yemali uma vula kuvaliwe nesiwasho semali, noma ngabe ikephi la uhamba khona uphiwa imali noma ugembula uyawina. Zitholele ngokusheshsha sikwispesheli. Uma lingasavuki isidalo zitholele le combo ikuspecial umama angaze aphume ngaphandle uDr Mtatela ukuphendula umshini wokuthunga. Le icombo esiza lonke uhlobo lomuntu muyinsizwa ushelwa zintombi, kanti icombo yamadoda uma likhathala lingasavuki kahle ingabhidliki imizi zinsizwa iphinde ikline neqolo nalabo bhuti bama-truck abasukume bayithathe ikhona impilo. Siphinde sibe necombo yamasoka ekwispecial noma ngabe ushime kanjani la uyaqonywa igazi liyagezeka. Isiza wonke umuntu nowesifazane metha wahlala amadoda uyathandeka la. Sibe nodumba owenza igazi lithandeke, uqonywe uyakhanya ebantwini, ugqilaza uglama umuthi osiza kakhulu amadoda ashesha afike kuvuthondaba. Isibambelelo sikhona siyatholakala kodwa sikho kwispecial. Isibambelelo uforever yena othi wena uzokuthanda ukudlula ifoni yakhe. Bamba umuntu wakho okanye lowo okushelayo acabange wena wedwa, akasophinda acabange okanye ajole nomunye umuntu. Ngisho kungathiwa lowo muntu usebenzisa onjani umuthi. Ngemibuzo nokuthenga call 067 164 6507, WhatsApp 078 450 4825.